Ya, sanibona bomakhelwane. Ayisazani. Hhayi, kodwa-ke ake sixoxe nayo indaba yakamsiligo. Phela kuthiwa isiqalile isizini entsha laphayana yothando nesithembu. Kuthiwa futhi kule sizini entsha engathi le ndoda le yakamsiligo izothatha unkosikazi omusha phela unumber 5. Okuxakayo ukuthi lo nkosikazi akeve emncane wemakhelwane. Kuthiwa nje una-25 qha. Uma ucabanga kahle le ndaba phela umsele kunengane endala leya phela uSineya. Le ngane lena indala kunalo nkosikazi ozothathwa ubaba wayo. Uyabona leyo nto. Okusho ukuthi nje uSineya uzobe ethi ma kumuntu omncane kunaye. Hhayi-ke kodwa phela makhelwane asingakhulumi kakhulu iy'ndaba zabantu. Bahlangene-ke laphayana-ke wasikhombisa-ke umakoti wakhe omusha kumsiliku. Kwaba mnandi kwaba njeyayana-ke. Yabona bexoxa ukuthi bazokwenza kanjani-ke indaba yokuthi phela kani umakoti washo kumsiliku ukuthi hhayi kuzofanele phela ayithathe le ngane ayoyikhombisa uMacele. Umacele-ke unkosikazi omdala, uyabona-ke. Wamhlalisa phansi-ke umsiliku phela wamyala-ke ukuthi hhayi uyabona-ke kaMsiliku akugqokwa noma ikanjani futhi nje unkosikazi wakamsiliku aphuze aphuze. Uyabona sesho-ke phela ley'phuzo lezi ey'shisayo, uyabona. Wamtshela-ke futhi ukuthi hhayi uyabona-ke lapho uma usufikile usuwunkosikazi wazi ukuthi phela uma wey'ngane zami. Uyabona-ke hhayi nentombazane iyabonakala engathi ijabulela phela ukuthi iyogana. Ubani phela ongekaze ajabule ukuthi uyakugana. Ayisacabangi nokucabanga nje ukuthi uyohlangana namakhosikazi amadala kanje kunayo awu-5. Hhayi-ke makhelwane ivume-ke intombazane ukuthi hhayi ayinankinga yona isi-ready phela ukuthi iyogana. Amukho phela umuntu onganqaba umendo makhelwane, amukho nje umuntu onganqaba umendo. Ngisho kwakuthiwa uyogana uhlanya kwesinye isikhathi uhamba ulibona nje uhlanya ukuthi uhlanya lolo engiyoligana kodwa uvume uhambe uyoligana lolo hlanya lwakho. Hhayi-ke hhayi yinhle yona intokazi makhelwane, angifuni ukuqamba amanga. Hhayi muhle unkosikazi wayo umfana kodwa wena makhelwane muncane, so asazi-ke siyoyicela ivuthiwe ukuthi iyobaba nakanjani laphayana kaMsiliku uma esefika phela esehlangana nawo amakhosikazi kaMsiliku ngoba hhayi awancengani lawo makhosikazi makhelwane, awancengani lawo makhosikazi futhi awanaso isikhathi sokuthi mhlambe wena-ke uzototoswa-ke. Hhayi awatotosani bandla, awatotosani. So asithembe ukuthi le ntokazi phela i-ready ukuyongena laphaya kaMsiliku. Esingakwazi-ke ukuthi uMsiliku useyakhelile yini umuzi wayo nayo phela angikholwa ukuthi izokwazi ukuthi ihlale namanye amakhosikazi ofanele nayo ibe nendlu yayo, uyabona leyo nto. Hhayi-ke makhelwane okuhlekise kakhulu ukuthi emva kokuthi ehlangana nale ntombazane uMsiliku wahamba-ke manje semathuneni phela kagogo Flo kanye nomam Joyce. Hhayi futhi makhelwane amukho umuntu ovelelwa njengogogo Flo. Mayifika le ndoda laphayana kugogo Flo, hhayi indoda yawaceba wonke amakhosikazi ayo ukuthi ayahlupha amakhosikazi wayo, awayisaphothi le ndoda. Hhayi-ke angiphathi-ke mase kubuyela kumangwabe-ke wamusha ngoba phela uhlezi emusha izinto ezimbi, yabo. Kusho ukuthi nje ubebikela bona phela ogogo Flo ukuthi hhayi amakhosikazi ayamhlupha uMsiliku. Manje ubecela phela ugogo Flo ukuthi bamsize ngoba uthi nje uMacele nje akasafuni ukumlekelela nje bethatha isithembu. Kanti-ke futhi uMayeni nangu ugodukile ukubo, akwaziwa nokwazi ukuthi uMayeni ugoduswe yini kubo. Nangu nomangwabe yena usuyahamba nje mabethatha unumber 5. Kodwa-ke ube sebonga unkosikazi wakhe-ke lo okuyena intandokazi phela uMakhumalo. Wambonga-ke kakhulu ukuthi umlekelelile phela la ekuthenini basithathe lesithembu. Uyabona njena makhelwane, mina angikaze ngiyibone impepho ishiswa kanjeya, mina angikaze nje ngimbone umuntu ephahla kanjeya, umuntu aphahlela amadlozi kodwa manje uceba amakhosikazi wonke, ukhuluma kabi ngamakhosikazi wakhe. Wake wakuzwa kodwa makhelwane lokho? Wena wake wakuzwa ngakini? Ngoba mina angikwazi lokho. Mina ngazi ukuthi uma ukhuluma ngedlozi nje uyayithoba, ubike lokho okubikayo kodwa hhayi ukuthi ukhulume kabi kanje ngamakhosikazi wakhe. Kodwa-ke phela mina makhelwane ngazini mina ngokuphahla emizini yabantu.
Hhayi-ke makhelwane, luqhubeke-ke udaba lakaMseleki. Ube seyasuka-ke lapho uMseleki wahamba-ke ehambe engena-ke phela uma uyindoda yesithembu uhamba ungena, uyabo. After seshisa impepho, uye sehamba engena-ke ngobe engena kamacele, wangena kamayeni, wangena kamangwabe, wangena kamakhumalo. Ungenelani na? Ufuna ukubamema ukuthi ufuna ukuthi beze bazobuka naye i-episode yothando nesithembu, kodwa akabatshelanga, uyabo. Uthe kubona wozani kudina, uyabo, wathi kubona baswenke baconse, wathi baswenke baconse bayimisele beze hlala naye badla isidlo sakusihlwa. Kodwa makhelwane, wake wezwaphi ukuthi amakhosikazi asesithenjini azodla etafuleni elilodwa? Ngoba imizi eminingi wena makhelwane, unkosikazi nonkosikazi uyayiphekela, aphake, abekele indoda laphayana ukudla, idle indoda. Akuvamisile ukuthi indoda ithi wozani sizodla ndawonye, kodwa-ke kaMseleki kuyenzeka, hhayi. So wabamema-ke, wabamema bonke-ke la makhosikazi. Okusolisayo-ke makhelwane ukuthi mhlasimbeni ku-episode 2 uzobe seyabatshela-ke lesigaxa esikhulu esingaka sokuthi phela ngase athathe unkosikazi lo wesihlanu. Not ukuthi angase amthathe ngoba phela kuyafana nokuthi usemthathile, uyabona, njengoba sesize sambona nakumabonakude nje, uyabona. So manje siyasola wena makhelwane ukuthi kungenzeka ukuthi ku-episode 2 mhlasimbe umuthi kaMseleki ufuna ukutshela amakhosikazi akhe ukuthi unumber 5 usefikile Khalakatha. Asazi-ke ukuthi kuzokwenzekani ngamakhosikazi ngoba makhelwane, uyakhumbula ukuthi phela umayeni washo, wambheka la ey'nhlambini zamehlo uMseleki, wamtshela ukuthi uyabona nje uma uthatha lo number 5 wakho mina ngiyahamba la ekhaya. Kanti-ke noMangwabe naye washo kanjalo, wathi uyabona nje mina njengoba ngakhe lapha ngasesangweni kuyoba lula kahle kabi ukuthi ngihambe. So uMangwabe naye washo wathi uyabona mina uma uthatha omunye unkosikazi ngiyahamba. Manje kubukeka ngathi uMseleki unalo uvalwanyana oluncane lokuthi mhlawumbe la makhosikazi angase egcine ehambile njengoba vele athembisa ukuthi wona uma ngabe ethatha unkosikazi wesi-5 azohamba. Manje le ndoda ayikwazi nokujabula manje ukuthi ithathe unumber 5 ngoba ithi jabula ibishawa uvalo ukuthi mhlawumbe izothithithi la makhosikazi avele ahambe ngoba phela alihlaza la makhosikazi. Uyabona nje lo Mangwabe ngeke uzumazi ngoba uMangwabe uhleka manje sekuphelile ukuhleka. Manje uyayibona ukuthi indoda ibhuluke liyavevezela lana ukuthi kungenzeka amakhosikazi ayo ayishiye uma ngabe eseletha lo number 5. Uyabona leyo nto. Kodwa-ke okusimangazile wena makhelwane masibuka lolu hlelo ukuthi umacele unkosikazi omdala akeve ejabulela unumber 5. Okuyikona-ke okuvele kwasimangaza makhelwane. Kanti-ke futhi unkosikazi lo uMakhumalo yena awumqondi noma uyajabula noma ajabule engathi akayingeni nje. Noma uyathatha unumber 5 noma akathatha akanendaba naye. Uyabona leyo nto. Kodwa-ke makhelwane, okuxakayo ukuthi i-unity le eyayifuna uMseleki ngoba phela uyakhumbula makhelwane ukuthi ishow mayiqala uMseleki wayethena ufuna i-unity. Uyabona makhelwane, ngiyakwazi wena makhelwane awusazi isiNgisi. I-unity-ke wena makhelwane ubumbano, uyabona. Wayefuna umndeni obumbene, efuna umndeni othandanayo. Wayefuna amakhosikazi wakhe abe abangani, akwazi ukuthi ahlale ndawonye, axoxe, ahambe, athathe uhambo ndawonye, kusetshenzwe futhi ndawonye. Wayefuna into enjalo. Angazi-ke njengoba sekwamahliphihliphi kanjeni ukuthi ijabulile yini le ndoda noma isafuna kona ukuthi iphinde ibalungise ngoba phela njengoba ibamema nje lapha kwedina kungenzeka ukuthi mhlasimbe kukhona ezokunika uweta, uyabona, ukuthi uweta avuvuzele phela la ekudlile. Kwenzela ukuthi noma esekhuluma indaba kanumber 5 bathambe labantu laba, uyabona. Phela indoda yesithembu ayikwazi ukuthi imene nje ilawule isithembu sayo ngaphandle komuthi wena makhelwane. So ngiyasola ukuthi njengoba bebizwe lapha kwedina mhlawumbe khona uMseleki asekushuteke ngala ephaketheni lika chef,
wenzela ukuthi ushefu mase kuphakwa laphana athi ukuthi vuthu vuthu ekudleni kwabakhosikazi akhe, ukuze phela amakhosikazi akhe ngenkathi ese-introduce-a unumber 5 ahleke yonke into, ahleke ngisho into engahlekisi. Uyabona wena makhelwane. Hhayi-ke makhelwane, solinda-ke ukuzwa ukuthi ku-episode 2 kwenzekani kule dina le ababizele kuyona, ngoba phela ubabizele umcimbi omkhulu. Ikona nje ukuthi bona abazi, bona bayitshela nje ukuthi bayodla nje ukudla okumnandi kuphela. Hhayi-ke makhelwane, ngobuya-ke sengizokuxoxela ukuthi u-episode 2 uhambe kanjani. Okwamanje nje kwenzeke lokhu la ku-episode 1. Sisabuka yona nje indoda yakamsiliku ibhizi ithatha amakhosikazi, ithatha amakhosikazi, ithatha amakhosikazi. Asiyazi ukuthi iyozigcinephi. Siyabonga-ke makhelwane.